Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ingane zasembu siyakhuluma kasiyaxoxa kunendaba etrendayo ukuthi uvuyo kukhona ubhuti obonakalayo, ubhuti ophekayo, angazi nje. Yabo, leya vuyo neyabhuti asikwazi ukuyiconfirm. Angithi guys ngisho ukuthi nami la ku YouTube siyakhuluma siyahleba nale eyenza ukuthi ngibe phakathi kule ingoba sikhuluma nezingane zesithembu nenza ukuthi uvuyo mhlawumbe athinteke ngoba ngizwile ukuthi ngathi yena usedecide ukuthi uyacasha ey'ntweni za social media usezoyiphilela nje impilo yakhe le ekhoneni. Okay, inkinga manje uvuyo usakhona la kwishow. Mayisakhona kwishow basakhuluma ngaye kwishow usazovela futhi. Manje kuzoba nzima ukuthi ke le yandawana yakhe yokuba private ihlonipheke njengesifiso sakhe njengoba ishow isaqhubeka siku episode 6 esingakakhulumi ngawo. Bengithi ke ngithe ngiqalaza ngayithola lezi ithombe engiyifunayo ebengifisa ukuthi ngabe untombazane usiso bechaza ukuthi nangu uvuyo engimoshela besizomuzwa kangcono kube usikhombisa izithombe ezifana nalezi. Cha, ngizonifakela la uvuyo owayenosibindi khona bendawonye ukuthi owayedlule ushutha abantu abathandanayo. Uyabona, iproof enjalo, ubufakazi obunjalo benza ukuthi ke awu indaba ekhona lapha ku DM. Mina angifuni niyenze ubuxoki, niya DM nani bakhona abanitshelayo ukuthi ubuqo kahle namhlanje angakutsheli la esibona khona sonke ama-comment ehambe yokutshela ku-inbox. Omunye ke kubuza ukuthi hawu lohleka nayo usakuhlekisa yini, kusahamba kahle. Bakhona lapho ku DM beni bakhona abanye niyabaziba abanye abazibi. Yena-ke mawukuthi-ke ubeyiphoyisa ebheka kulo ex yakhe or boyfriend yakhe akasinike-ke la uvuyo ethe khona I love you too. Kuqale ubhuti lo wathi I love you esho kuvuyo, wathi uvuyo I love you too. Kwase kuyaqhubeka-ke. Angithi le niyabona nje ingxoxo zabantu abathandanayo sesho ukuthi sobonana nini kanjani. Manje ayikho into enjalo. Hayi mina guys ngeke umoya wami uphela ubuye ushone phansi ngoba ke indaba zey'ngane manje ngathi asikho right uma sizothi isingene kakhulu. Sikhona sifakwe i-TV show kodwa le ndaba le ayihlangani uhalf. Hawu siyazazi iy'ndaba siyibambe. Bakhona nje abanye kuye ukuthi beyihlekela bona beyivezela ku-TikTok ukuthi siyathandana, beyivezela ku-Instagram bevele befike komakhelwane abanomona bethi kodwa sina siyamazi lo bhuti nobani. Nakuye usibindi bemsola, laba bamsolayo basho ukuthi umngani wami ukanjena. Zaba khona-ke iy'thombe ey'velayo, bavela futhi abanikazi bey'thombe abanye basho ukuthi cha akunjalo, bekushuthwa into ethini, hhayi ubelana ngasemsebenzini sashutha ahlangene nalokho. Sase sabona ukuthi ingoba phela usibindi yena ubhizinesi thembu lesi asakhayo. Manje usibindi uzobonakala eduze kwentombazane washuthwa mase kuthiwa hhayi unumber 4, number 2, number 3, number 5, number 6, number 7 ngoba ethe ufuna bawu-7 kanti wabuye wathi ufuna ukudablisha ubaba wakhanakhe kusho ukuthi bawu-8 kahle kahle. Usedidekile-ke manje noma useshintshe ngoba usibindi ungathi uyabona lesi stage lesi sasifunda ngaso kwi-LO ukuthi ingane-ke ihamba masikhulile ifika kulesi sikhathi omunye uyoperform enza imigilo ingane mhlawumbe omunye kusheshe iphele leyo nto, omunye kuthatha 2 years, omunye kuyadlula kuyimele. Yena asimficanga e-high school ukuso manje simbonaphi asimuzwa lento ayikhulumayo. Hhayi nginikezile inkundla ngathi kulaba abeza nesizulu nesintu siyasala emuva kwezinye izinto. Zikhona ezinye izinto esiy'bambayo, ezinye siyasala njengoba sisala-ke besicela laba abathi yiso ngqo isintu besichazela ukuthi usibindi uthini.
bangaphuma. Manje-ke sesikhuluma ngosibili siphumile laphaya kuVuyo zikhona iy'thombe la wayetholakala khona enosibindi betetemuka. Abantu abathandanayo-ke iy'thombe lezi besondelana eduzane bebambene izandla nalapho abahlala khona bephuza amakhofi. Uyabona nje into ey'phathelene nomjolo, hhayi ukuthi asizazi. Lo sisi lo usehambe wayolunguza ngale wabona ukuthi uVuyo uyena-ke kwi-list yalo bhuti onama-followers amaningi. Phakathi kokuthi untombazane ufuna ukutrenda noma ubonile ukuthi muhle-ke lo gele. Yena-ke uphethwe yini? Ilento yakhe yokungazethembi. Ngoba thina igama lesiNgisi, niyabona ukuthi indaba ngayikhuluma English, amagama akhona ahleze ebaleka. Yebo, uphethwe yileso sifo-ke leso sokuthi uthandana nomuntu amaziyo ukuthi ubhizi ko-DM. I-boyfriend yalo sisi shuthi naye inomqondo ofana nalo kaMpumelelo. Yena sebona uVuyo engena ngapha kuma-followers ka-boyfriend yakhe seshawa uvalo. Manje eshawa uvalo akayi ku-TikTok. Yabo ku-TikTok, hayi bo guys, ngimtshela indaba engiyibona lapha ku-TikTok, ngiyazi uthanda ukubuza ngalokho, ngiyanixoxela. Ku-TikTok isimanga khona usisi othi yena ade ewu-girlfriend number 14. Wabamba kwifoni kabhuti indaba. Yabo umuntu osixoxela indaba yakhe okuyinto yangempela ayazi ukuthi yiyo la adlule kuyi-experience balapha ku-TikTok. Bayabhanyeka ubufakazi. Siyababaza sithi hayibo simbukisise nawo sisi. Khona into engiyikhumbulayo khona le yade ikhulunywa abantu ukuthi ubani uhlakaniphile, ubani umature. Guys, ngeke. Kukhona ukuhlakanipha kwasesikoleni. Yabo okwasesikoleni lokuthi iy'fundo uyishaye ngo-A. Kukhona futhi ukuhlakanipha lokhu kwala empilweni. Ushalo ukuthi wasuke emuva nenamba ngoba bebaningi abekhona de bephambi kwakhe bephuma bengena. Wangena naye kulesibalo. Awangagcina ngokungena kwaze kwaba ne-pregnancy. Inobuhlakani leyo ndaba guys. Angisho ukuthi bizana igama lo moya, asibizi igama. Ngicalculate lokhu ubuhlakani enibalayo. Hayi-ke endabeni kaVuyo-ke abukho ubufakazi bey'thombe. Ayikho futhi indawo la okuthiwa naso screenshots. Ufike wathi ubhuti I love you, wathi uVuyo I love you too. Wathi ubhuti I miss you, wathi hayi kodwa ngizokubona nini. Wathi ubhuti hayi ngizokuhlanganisela ukuthi uze kimi, wathi uVuyo okay thanks. Akukho imiyalezo enjalo, ayikho imibhalo enjalo. Singapha-ke kuMpumelelo. uMpumelelo bambuzile ngemali kulo episode 6 ebuzo ubaba uNdabe. Ubaba uNdabe uke wavela lapha kwigumbi lamakhosikazi nomama bakaMsileko. Sengikhohliwe ukuthi ubaba uNdabe bambeke ngokuthi wenzani, ngisazobheka umsebenzi wakhe kodwa ngathi ubuye esebenze nako ready izinto ezinjalo. Kodwa-ke wazi izinto eziphathelene namasiko. Ubaba uNdabe ubuza uMpumelelo ukuthi lokho okwenzayo uwe yini noma ubone ubaba wakho. UMpumelelo engasikhohlisi ngoba phela simbambile lapha kuThandwa Nesithembu ethi isithembu singihlule nje ngisibuka. Lokho ayekubuka wayengabuka into yakamakhelwane, wayebuka into esekhaya. Okusho ukuthi ngaleso sikhathi zazikhala eMzumbe. Wathi uMpumelelo angeke ngiphile lempilo. Uthe sebona abazali bakho ukuthi bajabule wathi hawu kanti kuyaphileka. Wasethi ngizokwenza-ke lokho okwenziwa ubaba. Manje yena usenza ngathi asibone, usethi kithi cha yimi. Ubezobe kubonephi ezethi huye namandla futhi ukuthi ubani omnikeza amagama okumgqugquzela ubaba wakhe. Manje into sesingayazi ngoba eseze waba negama lokuthi uzodabulisha engathi shuthi kune-competition noma ubone ukuthi uye ozothatha over izinto zababa aqhubeke-ke nokukhulisa igama njengoba nobaba ethi ukukhulisa igama. Kodwa nje iphutha lela selenza ukuthi uye siyabona ukuthi ubone kubaba wakhe. Nakho futhi manje ukululeka umuntu oseceleni akulula ukuthi afike kuye ngoba vele la ekhule khona yi-reality yakhe le ayenzayo.
Samuzwa phela ekhuluma kugogo Sikhotheme ukuthi hayibo abantu bakhuluma ukuthi isithembu sinjani ngizoqalela ekuqaleni ngoba ekuqaleni anisazi. Ekuqaleni sasihamba ngemoto eyodwa. Nakhu-ke naye ufike ngemoto imoto ayiphiwe ubaba wakhe. Kuyabuza ukuthi-ke Mpumelelo usebenzaphi? Uyihasla ukoduma wakhe akazi ukuthi usebenzaphi. Sesiyasaba-ke thina sithi phela hawu uma usebenza umsebenzi ongaziwa abazali bakho kusuthi usuke wenza umsebenzi ongalungile. Imali uthi nginayo mina imali. Kanti usebenzaphi abazali bakho bengazi? Hawu phela ngapha ngasekhaya ukhona ubhuti okwazi ukuthi uthisha. Sengixoxa nje indaba. Lo bhuti wakwazi ukuthi uthisha uyafundisa uhlala le kude. Hawu isimanje senzeka kulo bhuti esedlulile emhlabeni. Umphefumulo wakhe uqolala ngokuthula. Umngcwabo walo bhuti waphenduka imovie ngintshelo guys. Angithi kwakwazi ukuthi uthisha wadlula emhlabeni uthisha. Sekufika abangani bakhe abaze emngcwabeni, kufika abantu abakade bephila nabo. Babelele phansi omakhelwane sekuqhuma ibhamu phezulu. Hawu wabuye umakhelwane ukuthi hawu besemngcwabeni kathisha kwase kuba nje. Yebo umsebenzi nje wenza ufihlile ubugebengu. Kodwa bakithi